Beke uKhisimusi ongemuhle kwabasinda ezikhukhuleni ezenzeke ezinyangeni eziyisishiyagalombili ezedlule eThekwini. Njengoba abanye bekhethe ukuqhubeka nokuhlala kuleli sonto, kunokuba bethuthele kwezinye izindawo zokuhlala. Ngesikhathi kwenzeka izikhukhula, iningi lezisulu lalihlala emjondolo. uNomathemba Mehlo oneminyaka engama-60 ubudala uthi akakwazi ukuphuma kuleli sonto lendawo njengoba liseduze lesikole sabazukulu bakhe. Ngifisa ukuthola indlu eyeyami. Engathi ngakaphinde ngibuyele esikwatini. Hey, sincane kwangcono apha bancane la bangcono. Futhi abantu bayacontrol because siphansi kwebandla umuntu akenzina kanjani kanti pha umuntu abeyashatile ihholo lomphakathi enze noba yini akhulume noba yini. Ugcinele Mhlongo ongunina wengane enezinyanga eziyisishiyagalombili neneminyaka eyisithupha ubudala uthi nakuba ekhathazekile ngenhlala kahle yezingane zakhe kungcono ukuhlala kuleli sonto. Usizo ebesilcela kuHulumeni ukuthi asizame ngoxhaso lwezindlu ukuthi sikwazi ukuthi sibe kuyona kodwa le ndawo sikuyona ngoba izingane zethu ziyafunda khona la bese izezabhalisa zifunda khona la esikoleni esilaphezulu. Esinye isisulu sesikhukhula uJane Mnguni sithi kubhlungu ukuthi akakazwanga ukuthengela izingane zakhe izingubo zikaKhisimusi. Kunzima ngoba nje umuntu engenamali asisebenzi nje sihleli yakhoma lesitholayo kwaleyo ke esithola njalo ngenyanga cause o350 asibatholi sihleli nje la esontweni. Kusenjalo uHulumeni wesifundazwe uthi kuze kube manje usuhambise abantu abacela ezinkulungwaneni ezinhlanu ezindaweni zokuhlala zesikhashana. uHulumeni uzoqhubeka nokuqinisekisa ukuthi uqapha impilo yabo bonke abalahlekelwe amakhaya abo.